1 Cape Town City, not Orlando Pirates. Namhlanje okhuluma le game le idlala iOrlando Pirates namhlanje. Betway Premiership match. Orlando Pirates kube iwinile le game le ibizoya number 1, but ke nesho iOrlando Pirates ayikwazanga ukuwina. Cape Town City bifike ne game plan. Yabo bebazi ukuthi bazodlala namhlanje. Bayibonile Orlando Pirates idlala neStade Abidjan. Bayifunda igame. Babone ukuthi abadlali bakhona badlala kanjani. Namhlanje coming to this game Orlando Pirates biyithemba impela. Ibinomfutho because bebesathanda kuwina igame yakuma group stages eChampions League right now ba number 1 lapha phezulu kwi group C yabo. Yabo, so ukuza kule game le already abadlali besebeyitshoti sebeyiwinile vele, which is something wrong. Yabo, which is something wrong, but ke ayikho team engadliwa. Looking at this game indlela edlale ngakhona, I would say sidlale kahle. Don't get me wrong, we lost, but I would say sidlale kahle, but kunalento Orlando Pirates ezoyishaya uma ifuna ukujaha iMamelodi Sundowns. Yabo lento ezoshaya Orlando Pirates ilento leyo ngawasebenzisa amathuba. Yabo yokuyika amathuba, Orlando Pirates maningi amathuba ewatholayo, but iyawayeka lawo mathuba leyo. Yabo ukuyeka amathuba kayibulala kakhulu Orlando Pirates. If you saw first half sibe nawo amathuba first half, but we didn't use our chances. Second half Maswanganyi got the penalty, but Maswanganyi wenzani washaya iwoodwork. Ayekho umuntu ongayisho ipenalty, ilotho lefana uthi ilotho. Kube Maswanganyi ukorela pha mhlambe Orlando Pirates ngabe sikhuluma elinye iculo manje. Ngabe Orlando Pirates ikwazile ukuwina because after that penalty iCape Town City vele yavuka nje omunye nje umlilo. Yabe sihamba kuyokora. Yabo, it's a pity lila bhola lila deflectile kulomfana lo Sesane kwabe igoli. Bebenza umsebenzi omuhle lapha emuva. Yabo, Sesane benosibisi, they were playing very good at the back. Yabo, it's a pity that we lost. La game leya mina ngokuyibona kwami bengiyibona si-draw. Kwenzeka ke yadeflecte ibhola langene nethini la hlaba ngakuthina umkhonto wahlaba ngakuthina. Yabo, ngizothini, I wouldn't say akhona ama negatives, but I wouldn't say futhi akhona ama positives. Ngimthandile indlela adlala ngakhona Mofokeng uhlezi ke shine bafethu. Mofokeng, I don't know, Mofokeng ufana njengaleyo mbali leyo eqhakaza ngisho kunogwadule. Isho yabo kukhona ugwadule, indawo yegwadule umbona Mofokeng eqhakaza yedwa. Namhlanje Mofokeng udlale kamnandi, nombathu ungidlalele kamnandi lapha eswini, but kunento engiyinothisa bafethu. Yabona ukuqalisa uDlamini lapha eswini benombatha. Leyo nto iyaclasha kakhulu, ayizidlalisi kahle. I understand that umbatha, I understand that uDlamini is a good player, but umqalisa nombatha eswini against an opponent nje iCape Town City eqinile eswini. Leyo nto leyo isenza silose ibhola center. Yabo, isenza silose ibhola center kalula futhi. Because umdlalo njengoDlamini akakwazi ukumaka. Yes, uTito uyakwazi ukumaka, but naye ujwayele ukulahla amabhola. Naye uTito ngidlalele kamnandi namhlanje yize emoshe ama chance. Angimbonanga eqhamuke ephathini uMabasa namhlanje. I'm not here to blame the players ukuthi badlale kambi. I'm just stating izinto ezenzakalile egamini. Ekumele ucoach ahamba growing board ayishintshe. Yabo, le game le ngabe siyiwinile kube sobasebenzisile amathuba actually. Yabo, kube sobasebenzisile amathuba ngabe le game siyiwinile. Umbonile Radiopan instead of pass ibhola phansi ushaya ibhola elihamba phezulu. Radiopan uzongena kanjani? Ucoach uzokufaka kanjani? Ubuthatha ibhola ulifaka phezulu, ungabe ushaya square pass ehamba phansi kushawa inqawo. Radiopan ufuna ucoach akufake, kodwa wena uthatha ibhola ulisa le phezulu. Iyayenza sense leyo nto. Ayiyenzi sense. Nalento le yamniyikrika zethu Orlando Pirates ngiyibonile namhlanje. Bamfakile uMakgopa beno Radiopan. Bathanda ukuphasa eboxini. Yesu Mabasa akayitholanga i-service. Akayitholanga i-service, but come on guys. Yabo, mina namanje ngisayisho le Orlando Pirates ayinayo quality. We don't have quality. We don't have quality players. Makhona abadlala abanjengo Osinapolis. When we say we want to sign Osinapolis, uzozwa ama-fans bethi hayi Orlando Pirates inayo quality. Asinayo quality. Asinayo umdlalo ozosuka ebenchini awushintsha igame. Asinayo umdlalo kanjalo thina. We don't have that type of player because right now there's a problem with Usaling the management.
Asinawo ama-quality players. Yabo mase siya le Egypt soba nenkinga kakhulu because abadlali bethu balimele. Abadlali abalimele kule game le. Kuyakualamisa impela ukuthi soba nenkinga in the next 5 games. Yabo in the next 5 games soba nenkinga. Kosikhathi sidlala neStellenbosch. Bafika kuthina beneplan. Kosikhathi sidlala neCape Town. In first nje mase Western Cape ayawuthi azodlala kanjani bezodlala neOrlando Pirates. Because sifana njengebhuku nje elivuliwe. Sivele sibadunusele basihle. Iyona nje into esiyenzayo mesiyodlala namateam ase-Western Cape. Yabo. But ke sidliwe bafethu. Sodlala next game sodlala neCRB Zoltati. Yabo abadlali balimele, uMonyane ulimele. I think naye lo mfana lo Van Rooyen ulimele. Usibisi ngimbonile namhlanje lala kaningi. Mabasa mfethu limele. Soba nenkinga kakhulu bafethu, soba nenkinga kakhulu. Ngangitshela le game iniphathe kanjani. For me, I'm not happy. Sundowns right now is slid down 3 points. And angikho happy bafethu. Ngangitshela ama comments ukuthi le game le kuphathe kanjani.